Angikwamukele ke mbukeli ekhaya igama uGugumsele kaMthombeni bathulwandle ngawela umuntu olola usonkondla mbabane bakwazi ukubongela. Ngikwamukela kuyona ke lana ke iNetha Zaka TV istory sami lapho suke sibhalelwa khona ke abantu abakhathazekile emoyeni abasuke beneyinkinga nje eziningi kakhulu. Omunye usuke efuna ukubhodla, omunye kusuka kuyimfihlo njalo yakhe leya asuke ethenga kayikhulume but ngokuthi iyamudla ngaphakathi agcine sese ngizoyikhuluma ukuze le video izohamba ize ifike kumuntu thizeni. Bayasibhalela ke abantu lapha yana kwi-email yethu kwahlala unethazeke@gmail.com. abanye basibhalela ngisho kuma social media platform ethu wonke nje basilandele emapagini ethu baphinde futhi basubscribe lapha ya ku YouTube wethu ke ngiyona ke iNetha Zaka TV basubscribe baphinde bashare ama video ukuze abantu esifuna ukuthi afike kubona ezofika kubona. Kukhona ke namhlanje ke osibhalelile nje banazo sihleze siphithizela kukhona abantu basibhalelayo nakuwena namhlanje ke ubhuti usibhalelile la ngoba naku efuna usizo ufuna futhi ubhodla ngoba lento iyamudla phansi wengakaze ayitshele umuntu lenkinga yakhe njengoba sizosithulela yona namhlanje. Bhuti ngikwamukele. Ngiyabonga sisigugu. Ya ubhuti mhlambe ke ukuthi ubani igama uqhamukapi nokuthi ufuna thina njenge Netha Zaka TV simsize ngani? Well mina igama ngosiphamandla wakaZondo ngiqhamuka lapha eEmbo lapha ngase Hillcrest. Well mina ngithanda ukuthi nje ngizokhulula umndeni wami because ngangise kumele ngilobole umuntu angithandana naye. Isikhishiwe idate. Mayisikhishiwe idate so bese mina ngivele ngituzana ngivele ngwakhansela straight amalobolo sengithole sekukhona into esengiyitholile but ngingawutshela umndeni ukuthi hayi into esengiyitholile kanje na kanje because vele ugogo vele waseqaleni wayengitshela ukuthi hayi yabazi ugogo ukuthi hayi ogogo nje bayakwazi okay mina lo muntu lo hayi ngiyamuzwa lo hayi lo muntu lo u-right for wena ukanje na kanje because vele mina umuntu esikhathini samanje akusamele imali lokhu usebenzisa le yanto le yakudala ukuthi okay mina ngizokhethela umndeni ukuthi ngizothandana nobani because masothandweni hey uvele amehlo vele avaleke ayavaleka amehlo so engizokukhipha nje la ngathandana nomuntu engizocela ukuthi ngalisha igama lakhe sithandane nje kahle ubone ke vele manisathandana uthando malisalusho vele ubone ukuthi hayi siyaphambili impela because ngiyabonga futhi qamamanga ngacishe ngamlobola within 6 months but ngase ngithi ake ngiqale ngithi umfunda kahle okay usulo umuntu okanjani so hayi uphele u6 months uphele unyaka hayi allocation ukuthi hayi le ntombazana le hayi mina ngiyitholi nje kahle ke umzukulu sengizokuzomela lokhu ukhetha kabusha lokho ngiyifeli because vele ugogo ngiyamazi ugogo umuntu onamanco lotozana ngiyinto lokho ngamanco kakho ungayithatha serious nami ngangiyithatha nga serious lokho engitshela so kuphele unyaka kulonyaka nje lokuqala ophelayo mina ngazi ukuthini ngazi okay lo muntu lo ngithana naye ubheke wami unengane eyodwa hayi makumele ukuthi sikumele sixoxe ngezethu ukuthi thina yethu senza kanjani lokho enqaba ukuthi hayi ayingeke ngabi ready ukuthi ngibe nenye ingane because uyayibona le isancane ngaleso sikhathi yayinathu ngaleso isaqala kutuzana ngingalobo eyinathu lokho ethi hayi sisazowa akungilikeze noma u3 to 4 years lapha isukhula kancane ingane hayi lo ngiba nethemba nje nami because vele hayi uyabona vele ukuthi hayi nje ngisebenza kahle so uyabona so uphele unyaka uphele owesibili ngowesithathu ake ngibone ukuthi hayi ngiyambona ukuthi hayi lo hayi shuthi hayi iyona ngoduso yami le hayi ngihlele nje ukuthi hayi ke ngiqale nasekhaya because abantu abancane nje ngiqale ngibikele nomalume ethi umalume hayi ngathi sizomela sithi kuyovela lapha because hayi ngiyayibona le yantokazi hayi engathi ingalunga ukuthi izokotiza la ekhaya hayi kuangathi hayi ke ngaleyo mnyaka leyo umnyaka wesithathu ubone vele kumele uqale uhlele namaphakethe akho wahlele nje kahle kuphela because hayi amalobola hayi ufike kwemindeni hayi evele isho imali engaka so hayi kulonyaka wesithathu sisahlela nje kanjalo hayi sithi ukuhlela kulo wes4 hayi ngiqale kowesithathu usizophela hayi lokho kuba khona izinto elokho ivela nje engayiqondi kahle but ngokuthi vele mina hayi ngiumuntu esemathandweni angeke ngimcabangele lutho nje ukuthi uzana umuntu wami uthi hayi ngeke lokho enza into eyesini lokho kuvela umlisa nje lokho ivela nje lotuzana so kulapha emafonini akhe hayi mangimbuza ngayo uthi hayi ubalu athi hayi ubhuti wami lo so noma besindawo ngangikhoze esikhathini samanje umuntu intombazane iyasho ukuthi okay hayi ubhuti wami lo mina vele ngithini hayi ke
so ehlanganeni sonke nje ubone Duzane naye nalomuntu alokhethe ubhuti wakhe nje simahlangene sisonke nje Duzane hayi ngicina ngikhole nami hayi shuthi ubhuti wakhe ngempela because uzokwenza izinto ozoyitshetha hayi ufuna umbasela lapho lokho umbamba umbotobotozo umqabula lapha hayi yabothi hayi akacike lo muntu hayi shuthi ubhuti wakhe ngempela hayi nje onyakweni wesi4 sengibuyela komalume ke hayi ke sesifuna ukuthi siconfirm kahle ke yonke into ke manje sesihleli phansi yonke into sesiconfirm kahle sihlele ne dates ukuthi hayi lo muntu lo ngosuku elithile hayi kumele impela nje sawusuke Duzane siyokhipha nje bese sowahlaba nje impela amaphepha ephelele zisishaye inkomo hayi kanti ngalowo nyaka hayi kwavela izinto eziningi mina ngazi ingane encane le shuthi kahle umagcine lo wakhe kanti khona futhi ezinye eziwu2 kulenye sekhona isinol Duzane isikwe teenager nje sisibhema ngisho ukubhema nje Duzane lokho ngathi ngiyayibuza Duzane lokho hayi ungazi okay mina vele unyakeni oqala nowesibili ngangazi okay lengane le esibhema ngathi hayi ubhuti wakho omncane hayi ubhuti wami omncane lo nayo warawara hayi ngingakunaki konke lokho so mase sekukhishwa usuku lukhishwa usuku hayi ngiloko ngitshela usisi wakhe uthi hayi yazi uDuzane usisi wami kunento engangiphathi kahle angakutsheli yona lokho ngimbuza yiloko ngibuza yini leyo angalokho engafuni ukungitshela kodwa hayi lokho ethi hayi enqane uthini hayi akathanda ukuthi Duzane into yethu imoshe because vele sesikhishwe namalobo sekuzokhishwa namalobolo futhi iyayithakasela into enhle ukuthi yenze eksisi wakhe hayi lokho emgumba uthi hawo yini leyo agcine ekhipha uthi hawo uyazi ukuthi unengane endala hawo unengane endala athe it's hayi akungitshengisa isithombe sayo lengane mayingitshengisa isithombe sayo hawo ilo bhuti wakho omncane lokhethi Duzane ubhuti wakhe ngithi hawo konje Duzane wadlala ngami because ngaqala ngathi ngibona lapho ngathi hayi udlala ngami Duzane because unawangitshela ukuthi hayi ubhuti wakho omncane lo athi ayikho yona leyo nto hayi mawukanjalo hayi ngiqala ngingayizwa Duzane but ilokhu ngitshela uNembeza ukuthi hayi kahle lana ngabe iyona ngempela lento noma kwenzakalana hayi so hayi qhubeke hayi silibeke usuku ngicathi lapha kwakuzoba into yango September kumele Duzane kuyiwa khona eDuzane ekhaya hayi so mase libeke lathi sekusele ngicathi kwakusele isonto ukuthi khanje ke Duzane ke omalume bahambe beye khona hayi avela asho ukuthi hayi yazi ukuthini nabo ubufakazi Duzane kanje and futhi lo muntu lokho ethi ubhuti wakhe futhi omdala kahle ubaba welezi ingane lezi eziwu2 hayi uyacabanga mina ngazi ubhuti wakhe because ngalesa sikhathi futhi ngangilokho ngifuna ukulokho ngimchwenze ukuthi phela hayi ngifuna ukubona ukuthi ubhuti wakhe ngempela yini lo muntu wenza kanjani ukuthi mina ngilokho ngibotoboza umuntu wakhe ngiqabula umuntu wakhe phambi kwakhe engezwe lutho but mase ngithola istory ukuthi hayi kahle la akufuna ukuthi uthathwe le mali because nolobhuti wakhe lo alokho uthi ubhuti wakhe omdala wayezoba umkhongi hawu cha uyacabanga wayezoba umkhongi so akuzothi kulethwe imali because lapha because kubo kwakho Duzane lo muntu engithandana naye ngendlela ayoshaya ngayo ushaya because nomndeni wakhe nje kakhulukazi umndeni nje uzwabona mama uthi mayethi nje u1 awenzeki ngempela mayethi nje u2 awenzeki ngempela because lapha mawusethi ukubheka omalume mhlawumbe kwaumalume oyedwa futhi nakhona umalume nje lo iphuzelayo onganakekile oyizothathele le mali mhlawumbe amphumeze leyo mali the rest imali ihambe neDuzane nalabo bo2 uyacabanga so mangithola ke mase ngithola okay selibekiwe usuku ukuthi hey nayi ubufakazi ukuthi okay labantu laba lo muntu uzana kubona ubhuti wakhe enangane yakhe le Duzane endala akuyona ubhuti wakhe ingane yakhe so isibhema ngisho ukubhema so mase ngithola lokho sengisabuloko ukuthi okay umndeni ngizotshela kanjani because mina ngalokho ngiyiqhathi because ugogo wayelokho engikhuza ukuthi okay mzukulu kanje nakanje sengisaba okay ukulokho ngisho ukuthi okay kahle lo muntu lo ukanje nakanje uyazi ukuthi mawukade utsheliwe kini ke mase izoqhamuka into ezowade isi confirm ukuthi okay iyiqiniso lento bebekutshela yona uvela usaba
ungazi ukuthi uzana uzokwasha kanjani. So engizokusho uzana uzokhulu nje ukuthi okay mndeni wami kahle kahle into engeza ukuthi ngikhansela amalobolo ngangibona ukuthi okay imali yakwethu izoya ezandleni engezona and futhi izogcina mase ngiyikhiphile and ngeke qhubeke ngale nto indlela ezobe iyona because kuyabonakala ukuthi okay kube kakuzoqhutshekwa mhlambe kazophela isikhashana esincane noma kakuzolokho ekudliwa imali nje lokho kulethwa ubhuti wakho lokho ubhuti wakho omdala hayi lokho ethi hayi lokho ngikhipha imali mina hayi kufuna into ethile emva lokho mase bona ukuthi mhlawumbe sebe right mase ngilaqazwa kanjalo and futhi esikhathini samanje ke uzana ke amalobolo vele kufika emndeni vele ethi hayi awaphindele amalobolo emuva so vele kwenzeke into ene kanjalo so ngithi ke hey gogo hayi ugogo wayeqinisile impela so from now on nje hayi sengizoqala ngithi ukulalela nje letuzana ukuthi okay mabe ngisiphisa abantu abadala ukuthi okay makuyinto ekanje kumele wenze kanje nakanje mina Bhutomi ngifuna ukwazi ngeke kasugogo ekubonisa lapha yana ukuthi mhlambe yini ugogo ngoba ngiyazi wayengazi mhlambe yena ukuthi unengane usisi mhlambe kodwa yena mhlambe yini wayeyisho ugogo mhlambe ekhombisayo noma ayeyibona yena kule ntombi zayo ukuthi cha ayikho right ngathini ukuthi noma ugogo noma engafuni ukuthi asishe izizathu but wayelokhesho nje ukuthi hayi le ntombazane nje mayifikile nje la ekhaya kunento nje engayizwa kahle ke tuzane because ituzana amagazana ayingahlangani isidalo so kahle kusho ukuthi ungahlangani kwabo kanti vele content enzakalayo vele eceleni so nje into ekanjalo nje so inkinga enkulu nje impela futhi lento kodwa ngibonga kona ukuthi hayi ngagcina nje ukuthi ngiwazile ukuthi okay ngiyikhansele yonke into zona ngagcina ukuthi okay imali igcina nje idlale abantu nje kanjalo manje kusho ukuthi usisi lona wawuzolobola yena bahambe mhlawumbe babezohamba bahambe indawo kusho ukuthi babe bayohlala kude nomlokuzana nomuntu wakhe lo babuye ingane wena usuyasala ngala ususendlekweni kwaphela umuntu umyada yolo balesikhasinike ngibona benza izinto eziningi abantu ugcina umunye secwila ngisho ezikweletini ngenxa yokuthi phela uzama ukuvusa ikhaya kusho nje wena wezokufuna ukufaka inkingeni ezikanjalo kuyaba awusabi nalutho mhlawumbe usungena nawe ngisho ezikweletini ngoba ngempela ngikhozi ngikhumbula kahle imali engaphelele because enye ngayiboleka ebank angikhoqama ngayiboleka ebank awucabangeke ukube ngangisengihambisile lapho ngangizosala ngikhokhe into imali engekho ebank because ngathi sengiyibolekile mase kwenzeka kanje ngadecide ukuthi okay awuthi ngiyenze ngendlela etuzana ezolokhu ngibuyisela imali because mase kwenzeka kanje ayisahambe ngale ndlela etuzana but ngibonga yena nje ukube ngamlalela ugogo but sesibonga amadlozi asekhaya ukuthi hayi agcine ngayikhiphanga nje futhi ituzana ukuthi hayi iphume nje impela futhi izihambe iye ngale ngifuna ke singene kuleyo ukuthi wakhansela ngosuku lakhona ngqo futhi siyambonga naye udadewabo noma kona kubhlungu kuzobe ngase emndenini wakhona kuzobe ngase umuntu onomona wengamthokozela usisi wakhe ukuthi enzeke into enhle kanje but nale iceleni ecabangela wena ukuthi abe ingane yomuntu ilunge kangaka imthanda ngempela lo muntu isizizomlobona enanengane ngaphezulu pho bemehlulwa yini ukumtshela ukuthi unanenge ingane bebengeke nje babe nenkinga bizomlobola kusho usisi wayibona zonke lezo inkinga yabo ekudabukela siyambonga ke naye noma naye ezoba nenkinga emndenini wakupho wena ke wenza kanjani usuyikhansela lento wenze njani wabasana wasuka wahamba noma wathi cha ngabusaya bakho ngichaba angisayikhipha imali wenza njani hey kwaqhamuka istory nje impela cause ngavele ngabike ukuthi hey imali kakuzomela iphume ngokuthini ngise ngangiyiboleka ebank ngavele ngaqhamuka nestory sakhe ibank izivele etuzana nje imali lathi angilinde 21 days kunento engabonakala nje yenzakalayo cause esikhaleni samanje kunezithi ufake izinto uthi ufake ituzana ufaka ama ID yakho ngaqhama nokuthi hayi ibank lithi ngisuspendiwe kuthola ukuthi ngishonile wara zonke lezo zinto so ukuze ngizokwazi ukuthi imali ize ngakumele izomela ngilinde 21 days so kwalindwa 21 days nje ngilokho ngithi nje lokho ngibethu masophelele lo 21 days angisamele tuzana okay phela ngisho ukuthi okay siyaqhubeka noma siqhubeka ngavele ngayikhansela nje straight yabo nabo futhi bahambisana nawe kwakuphela nje kanjalo wena phela kanjalo washo ugogo uthi hayi mzukulu wenza kahle because mina le angane nje hayi angizwa egazini angizwa nje impela so nje kwaba into kanjalo nje thina ke sinetha zaka TV singafuni ukuthi umuntu simsize ngoba naku sijwayele ukusiza abantu sesimsiza ngoba sijwayele ukusiza abantu sesifuna uqala usizwe kuyena umuntu ukuthi uyini afuna thina siyenze yiliphi icatha umuntu afuna thina siqale kube kusikasuwa nje manje siyakwenza
Mina nje ngithanda ukuthi kuhlangane kukhulunywe nje kahle duzane ekhona naye ukuthi okay waqambelana manga from start waqambelana manga ukuthi okay unengane eyodwa engenayo ingane eyodwa and futhi unobhuti wakho omdala engene ubhuti wakho omdala ubaba lezi ingane so ngifisa nje ukuthi kuyehlangana ukuthi yindaba kahle kwakho yini iplan ababenayo ukuze ngizokwazi ukuthi nami ngikhululeke ukuthi okay kahle yini engangihlelelwe yona yabo into ekanjalo so ukuthi ngifisa ukuthi okay ehlanganisele nokho uhlangane kuumndeni imndeni le ethu ewu2 nemndeni wakangalapha duzane yabo into ekanjalo. Na kanjani ke thina nje asishaye eceleni siyona iNetsazaka TV sizokusiza nje futhi uzolithola usizo sibonga kona ukuthi abekho abantu ke abathe balimali kulentweni noma wena kulimalile phela emoyeni nasenhlizweni ngoba ngiyacabanga ukuthi nawe usunaloko ukuthi umthemba umuntu wesifazane akusekho lula mina ke ngukugumsele kaMthombeni nje ngisidanko.